asifani nabanye abantu in terms of glory. But now the Bible now, since they all sinned, they fall short of glory. They fall short of honor. Why you are no longer honored as Christian? You see, that's what but siyefana nabo. Kusho ukuthi thina ngesonto siyasonta, basiyefana nabo. Umuntu ongekho la osamwe ezuyefana nawo bakunendawo la niwe yohlangana khona. Ebese siyabuya ngesonto. I'm preaching to you, be righteous. Ebese siyabuya ngesonto uzothanda. Now because of sin, we fall short of honor, we fall short of glory. Ngishumayela kahle lentumo ngoba sengeke ngakubekela ukuthi kunama internal ama external sin. Abanye ngoba bajoli bahleba bacabanga ukuthi ngoba abajoli uNkulunkulu kweba right bona. Abanye banama grudges abajoli abahleli but bayithethi bangcono ngwenqano. Abanye bane problem ama emotions. Ama emotions aba too high. Ama emotions aba influence them to take decisions by getting right. Deal with yourself. Buka, yini umzalo oyipurpose kanje? There is no honor, there is no glory. Why? Because of sin.